Bajabulelana kwamangala abantu abaningi abalandeli beGcokama kanye ke naye uThibela. Sawubona kuphi nakuphi kufinye khona lo mbuso njengamanje kubingelana ke emathenda cebo intombi zomqhamela benhlaka abanye sebaqhumela imali thubazi ngana kwethu ngabe usukhotha lokuqalula xothenza ukulungela press subscribe button share phinde comment ukhuluna konke subscribe camera kahamba kodwa sesonze ukuthi ube wena oqhatha notification moke sifaka la ivideo ngaphambili kanti ke ngabe usumdala ekhaya ngicela ukuthi uphinde futhi wenze nje ukulungile unciphise enhlambeni communicate lapha na kwe comment section no like ivideo yethu bahlangane abalandeli bamthandeni noThibela lapha bayingcolela kwamnandi kwangaba nagama elithi njengoba ke sazi ukuthi uThibela ujwayele ukuncofana neGcokama iGcokama lijwayele ukuncofa uThibela limntone limenze le yanto kanti ke umthandeni wakusho lokhu ukuthi uThibela usuke ngamntala ngenhloso ukuthi mhlambe uyamnyana noma kanjani kodwa ke usuke emnyakazisa njengoba phela kumnandi ukutala bayena kanti futhi ufuna ukwehlelisa emehlweni abantu ngana kwethu ngaphandle komusho isikhathi sakhe singene kuyona ke ivideo abalandeli beyingcolela noThibela uThibela ubela it will be back. I'm going to check something there. I will make sure I check your DM. Ngathi ke nami sengijabula phela engedla lapha ngithi ke mina mfowethu ngithi ngobuza wena ke mfowethu uyongilayela ex yami ngifuna nje ufike uthi ayi bese uyahamba yathi ama ex wasalayeka asavele be opposite uma uthi wena uyelaya ivele ithi mina ngilandela uThibela yathi mpisikazi yovela uthi hayi sorry bhuti mina ngiba opposite manje ngilandela lenkuze isikiba amagali izingisi impisi futhi ngeke lapho kwigcwala izibingi ngenhla kakhulu hayi wesihle kubone mawuvakashe ngwenzele nje example ngoba thina sibe nalabangani abanalo izinto lezi ezilethi imali kalula ukubone mawuvakashe khona makwenzeka iphutha walala kwi-couch yakhe uvuke ekuseni ngathi kade udonsa uganaganda noma dulima noma wenzani kunamcimbi nje sasiye kuwo kodwa savuka singena idubula uzubona ukuthi hayi impisi bikalayi la azike igroup ngeke izigubhu zo2 million lezi ayazingeke igroup zinenza ukuthi nilwe zinenza ukuthi nithanda ucansi kakhulu nilwe nixabane nodwa lapha mina lapha kwakuthiwe ngani lapha nokugcwala izimadoda inyanga zayingekho lapha lezi kakhulu online sesiyabazi phela manje akithi manje sebayazi ukuthi sesiyabazi noma sayi-associate nathi asihleli nje kamnandi siyintsha sihleli nje kamnandi siyintsha hayi wakumnandi hayi ngakithi ngoba nami vele ngapha ngisimultaneous weThibela ngeNtibane Intibane phela uma ungayisusa ngekhanda umnandi oblapho ayabona lapho amshaka enye punchline lapho iyo le punchline edala ukuthi umuntu angabuyi uma ungayisusa nje ikhanda Intibane ngiyinto emnandi phela kodwa ngiyinto emnandi njengoba izwela mlalelo wami insizwa beyihlangana naye uThibela lapha na live waza waya ku TikTok ngaphandle kokumasha isikhathi sakhe umntana esekhaya ngicela sihlangane lapha na kwi comment section ngikuzuvula khona melana nalolu daba